wobashani wobashana kushubile wobashana kwikhomishana kaMadlanga wobashana uNational wethu wobashana Fani Masemole wobashana unikezwe ithuba kwikhomishana wobashana lokufakaza wobashana wafela waqhumisa uthufithi wobashana amadoda ahuhuluza ngesilevu phansi kwaguga ama-anda abhalwe ukuthi sibole phushu wobashana under circumstances wobashana ama-anda eza nosizi kwashuba wobashana uMasemole wobashana ukubeke kwacaca ukuthi iDiramza wobashana wobashana upresident wethu eMzansi Cyril Ramaphosa uyingxenye yecorruption wobashana bambikela ngodaba olubucayi wobashana lamaphoyisa wobashana oli-interruptwa luphazanyiswe uminister uMchunu wobashana kunokuthi wobashana uRamaphosa lithathele phezulu lolo daba wobashana kuze kube namhlanje akaze enze lutho ngalokho wobashana wobashana kushube kakhulu eMzansi wobashana istate sibole phushu ebuhlungu kodwa Ramaphosa lento ensenza yona amabhimu ngoba iANC yayikade kadala nje iyithemba lokugcina manje lento eniyenzayo ngoba phela wonke amanye amaqembu ayibolele badla imali kuwona amaqembu ayiphakamisa isandla inhlangano cha thina sithembekile asizidla imali nifuna ukusiphushela ko-DA kodwa i-DA la eyisidleke khona la ene-majority khona ko-Western Cape ibolile i-Western Cape ngaphela nifuna senze njani madoda lento enisenzayo nisiqedela uthando lokuvota sikuthanda kangako ukuvota akukho ukubambisana ezweni wobashana isazosholonto wobashana basopa hey lo Joe Blarm Tsuka